ngithi mina lo mama wena othi wena uma wakho lo anti lo hleze umbiza ngo-anti akuyena u-anti. Angiyathembile mina kanjani. Ngasuke ngaba nenkinga eyadala ukuthi ekugcineni ugcina ungangazi ngoba usuzongazi manje. Umsebenzi wami engangiwusebenza wongemuhle. Ngiyafana nokuthi kahle kahle ngakuthola ngendlela ebhedayo. Abantu nje wonibisheni nje ukuya ekhaya uphethe izinto kakhulukazi senazo lokho bengikwenza ngoba bengazi ukuthi wena uyingane yami. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku Black Life TV kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vasholo dadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawona njani? Ngiyaphila sisweni njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyabingelela abalaleli ekhaya. Ngisuka Suke show. Yebo. Eshow isekhaya noma uyasebenza? Isekhaya. Manje ubekwa yini ke lesihlalo sobukhosi namhlanje? Kunento engifisa ukuyikhuluma nengane yami yomfana engazi ukuthi ingeyami. Engazi ukuthi ingeyakho. Yebo. Ingane yakho yomfana kwenzeka kanjani lokho? Ngisho ukuthi kahle kahle kwakuwumsebenzi wami engangiwusebenza mina. Ngathola umsebenzi ngisasemncane. Kahle kahle ngizothi yini umsebenzi wakho? Ngangidayisa ngomzimba. Ngiyasuka nje ekhaya ngoba ngifuna umsebenzi ngibona izinto nami zingibhedela ngayizela eThekwini. Sadudana nje nabanye amantombazane ahamba wayidayisa ngomzimba. Okay. So edayiseni kwakho? Shothi mangidayisa ngomzimba ngigcine kuthola abanye abantu ke baye besho ke mhlawumbe ukuthi aboma isuku umuntu omunye efikile acela ukuthi angayisebenzisi iprotection bese ekhokhela imali ethe ukuthi xaxa. Imali phela vele sifuna yona ngithi siyayithanda imali. Nami ke omunye wafika wenze njalo ke nampela nami ngavuma ke ngalala naye kanti ekulaleni kwami ngizokhulelwa. Okay, so wena wawungasebenzisi ukuyivikela kwakho ukuthi ungakhulelwa? Ngaleza ikhathi into engangithi kwakuwumsebenzi yoba kwakuwumsebenzi nje kwakungafiki ukuthi kuyokwenzeka kube khona abantu abakanjalo. Nasikhathi sihamba nalamantombazana ayintshelanga ukuthi kuyokwenzeka kuthiwa kokufuka umuntu athi ayingasetshenziswa iprotection. Vele ke futhi nami anginayo ngithi umuntu ingoba ngisebenza lo msebenzi. Akukho la ngizothi ngivikela khona ngoba lapha ngithi ngisebenzisa iprotection. Okay. So manje ke mase ulalileke nalo muntu ongayifuni iprotection kwavela lesisu kwasikwenzakalani? Ingane. Thema sekuvela isisu ke. Phela ubaba wengane angimazi ngithi abantu abafikayo nami ingane angakayidingi. Angakayifuni ingane kwathi mangabe ke sengikhuleleke kwacaca ukuthi lo ngane sekufanele phela ngigcine ke ngihlale nayo ngoba angikwazi ukuthi ngizoyikhipha. Ngize ngiyikhiphe fanele ngimgcine umntana ngihlale nayo. Shothi ikhambi isisu sikhule ke silokhu sikhula ke kuyahamba njalo isikhathi sihambe kugcine ekugcineni umntana ngize ngimtete. Mase ngimtetile umntana ngamthatha ngihamba afika ngomshiya ekhaya emncane nje ngihamba ngamshiya ekhaya. Yena ukukhula kwakhe wazi ukuthi uzala udadewethu ngoba mina ngafika ngishiya kudadewethu ekhaya. Wazi ukuthi uzala udadewethu, wazi ukuthi uyingane kadadewethu, akazi ukuthi uma wakhe mina. So wena u-aunti wena kuyena? Mina mangifika nje ekhaya ngu-aunti kuyena. So udadweni omncane noma udadweni omdala? Udadewethu omdala omncane. Omncane. Okay. Kuba mina ngimdala. So manje mawuyibona ingane ikhula uzizwa kanjani? Ubona ukuthi ke nilokho ithi u-aunti lo munye uma? Anginandaba nje angithi into vele bengaze ngidinga. Umntana nje kahle ngangingamdingi ngalesi sikhathi. Anginankinga ukhulile nje ambone no 2 years bengenandaba kuphela bokuba khona phela ukuthi uyayibona ukuthi ingane mayikhula ingane phela nawe kuye khona lokho okuncane okukushayayo. Kodwa nje ukuthi uzoba nokuthi ufuna ukumthatha mhlawumbe kube ukuthi adokho ube ukuthi nje owakho cha akufiki nje. So kushintsheni ke namhlanje ngoba uthi ufuna ukumtshela? Ukuthi njengamanje into esiyenzekile umsebenzi suphelile angisawusebenzi lo msebenzi sengiphumile kona ngithi njoba sengiphumile ngawuthola umuntu mase ngithola umuntu abantwana ngisabathulike sengiyabadinga ke phela manje
sekuyaphoqa kufanele ngibuyise lo wami ongowami Mhlawumbe ushawela lokho futhi. nami futhi nakho lokho ngicabanga ukuthi ushithi khona Manje usengakanani umfana? umfana usekhulile angiboni nanokuthi mhlambe kodwa mhlambe uzozwa indlela azozwa ngayo kodwa angazi useneminyaka o18 manje And then udadewenu yena uzoyithini le ndaba esekhulisa ingane for 18 years kweyakhe yena unazo ingane udadewenu? ya unazo So lena ingane. So manje uzofila kanjani usuqhamuka uzoyiclaima back? lapho futhi kwayena udadewethu angifikanga mhlawumbe ngafike ngathi ngicela ungigadela afike nje ashiya nje ngayihambela manje base ngimphuca futhi angazi uzothini Manje indaba kungabizanga some sort of family meeting umtshela ukuthi dadewethu kwakuyile issue yazi nawe sengicela ingane yami back. ekhaya bazi ukuthi ngiyasebenza lo msebenzi endingiyawusaba abazi So wathi ingane kaba? ayibo ngasho ukuthi babuye ngane sosathandana nawo wabaleka wangishiya so bazi ukuthi ubaba engane wabaleka. wabaleka babuye ngane So namhlanje ingane uzoyitshela ukuthi ke na kahle kahle wawudayisa ngomzimba? kuyaphoqa ukuthi kufanele azi umntana ukuthi ngamthola kanjani Injani ke relationship yakho as uanti ke enganeni? umfana wami uright kabi uright nje Niyezwana? sizwana futhi kakhulu Shiya lento esenza ukuthi ngifuna nokuyibuyisa ngoba ngendlela sesizwayo siyazwana ukuthi phela sekumphatha kabi ukuthi sonke isikhathi lo muntu ebengithi uanti ngimthanda ngothando la anti kanti yena umuntu owumama ufanele anginikeze lo thando la mama So ubukumenzele mhlawumbe izinto phela ubo aunt umphathele okumnandi Yeah, ingubo zokugqoka bumenzele. bengimenzele Ekhaya ke bona ke bazothina usuphuca umfana impilo ade yazi usuzomnikenye. ukuthi vele impilo abeyakade yazi mhlawumbe ngabe impilo yemfundiso yakhona ekhaya but ngokwezinto eziningi bezenzelwa yimina ngoba nawe udadewethu lezi ezinye zakhe ingane bekuba mina phela bengithi bengiba nemali ngithi So uthe manje usunomuntu manje senginomuntu nishadile naye asikashadi kodwa usekhokhini uyazi ukuthi ubuwenza muphi umsebenzi. ngathi ngithandana naye vele lo muntu ngamthola khona Oh wamthola khona. ngamthola khona wacela ukungithatha ke nje So uyazi ukuthi khona ingane yabakhona. uyazi nakhona lapho uthi khona ingane yabakhona All right. So uready ukuthi simfolele umfana wakho? yebo Uzizwa kanjani na usabi? ngiyasaba kodwa ayikho into engizoyenza ngoba isifiso sami ukuthi sibuyise lo liyathanda lo mama nomntanakhe Okay. Asimthinta ubhuti omncane esimuza ukuthi yena uzothina ngalolu daba ukuze ukuthi ke no aunt wakho akuyena uaunt kodwa uma wakho. Usuready ukukhuluma nomfana wakho? yebo la Sawubona unjani? ngiyaphila njani Ngiyaphila mkhulu. Ukhuluma noLungisa la ka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? okay ayikho inkinga Okay, ngiyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli no-aunt wakho kapheceleza umamncane wakho. Uthi ke nakukhona into afisa ukutshela yona. ngiyabonga Okay, ngicomlalele. Ayibambe kanje. sawubona unjani ngikwenza celebrate kunento engifisa ukuyisho kuwena angazi ukuthi uzokuphatha kanjani okay uma wakho lo othi uma wakho akusiyena uma wakho imini uma wakho okuzala ngempela ngithi mina lo mama wena othi wena uma wakho lo aunti lo hleze umbiza ngoaunt akuyena uaunti mina uma wakho ngaswe ngaba nenkinga eyadala ukuthi
ekugcineni ugcina ungangazi ngoba usuzongazi manje. Umsebenzi wami engangiwusebenza wongemuhle. Ngiyafana nokuthi kahle kahle ngakuthola ngendlela ebhedayo. Abantu abaningi nje nje ukuya ekhaya upheke izinto kakhulukazi senazo na yinto engekho. Lokho bengikwenza ngoba bengazi ukuthi wena uyingane yami. Manje ubabaze lena-ke uphilekile kwaphela nangu ubaba wami ukuhlala naye. Ikhona-ke lokho nakho lokho ikhona engifuna ukukuchazela khona konke nje ukwazi. Ubaba awunaye, ubaba wakho angimazi. Ngangisebenza umsebenzi wami engangiwusebenza ngoba ngangidinga imali lezi ayikhathi nawe ngoba ngakikunikeza zonkwenzela zonke lezi zinto. Ngangisebenza umsebenzi wokuthi ngangidayisa ngomzimba. Ngalala nomuntu lo muntu lo engathi ngilala naye ngathola ingane ngathola wena ngakuthatha ngakuhambisa ekhaya ngafika ngakubeka ekhaya. Manje wangilahla nje wangilahla kanjani? Angikulahlanga mntanami. Awungazi ukuthi ngoba bani mina futhi wakhetha ukungilahla nje. Angikulahlanga mntanami ngoba ngakuthatha ngayokubeka ekhaya kube ngakulahla ngangizokukhipha noma ngikuthathe ngikulahlele emgqomeni kodwa ngabona ukuthi ngoba vele ungingane yami ekugcineni ngiyokukhumbula ngeke ngakukhumbula ngakuthatha ngayokubeka ekhaya ngoba bengikwazi ukukwenzela zonke izinto nje. Manje umama uyazile mandlaleni. Anzwana? Uma uyazela ngakuyena. Cha akayazi leyo nto nayo. Akazi ayikho into engangayikhuluma naye. Yabo njengoba ngikhuluma nawe ngitshela wena lento engikutshela yona nabo safanele ke sihlale phansi sonke ngikwazi ukuyichaza kahle siwumndeni sonke. Nathi ngifanele ngenze njani-ke ngoba uyangithanda baba uyangithanda imali yena usuqhamuka kanjena ngenze njani-ke ngenze njani athini-ke nabo imali imphathe kanjani lento ekhuluma ngayo. Angeke ngoba ngeke ngize ngisho ukuthi uhlukana nabo balahle cha ngeke ngize ngisho ukuhlukana nabo kodwa ngifuna wazi ukuthi uma wakho imina nami ngizokwazi ukukunikeza lolu thando futhi ebevele naye kunikeza lona. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe okunye nawe ubukubona mangisuke ngenza kodwa ke noma ubungazi ukuthi okunye ngikweziswa yini ngoba ngwesisa mhlawumbe ubucabanga ukuthi ngoba ngo-anti wakho. Angazi ukuthi ungakaphatheke kanjani-ke ngakho ukuthi mawukuthi uyangithanda njengoba ungithanda ngazi nemali ungithanda noma beyenzakalayo kodwa yazi ukuthi mawuyangikhaya uma ubungevuka ngami ukuthi kuyenza into kakuyenza ungithengela lezinto engithengele mina bengizithiza ubhuti yakho ngoba ewubhuti yakho kodwa manje ngiyabona ukuthi ngithize ngikuhlukumeza kanjani manje. Yakhe ngizomhlukumeza lento eyishoyo ngeke ngingamhlukumezi. Ngizofuna wena ukuthi manje ngihambe ngiyohlala nawe laphayana athale kanje umama baba laphayana. Cha manje ngoba naye ngiyacabanga ukuthi ngoba naye umuntu wesifazane mhlawumbe uzokwazi ukungizwela nakhona futhi hayi ukuthi phela uzobe usuhambile kubona uzofika nakubona kodwa mina mntanami sengiyakudinga ube seduze kwami engakona kuwena ukuthi ngikuthathe ngiyokulahlelana ngiyokubeka ekhaya ngiyaxolisa ukuthi ugcina iqiniso usulithola usumdala kangaka. Ngicela nje ngicela ukhande lolu uthando lama wakho enhlizweni yakho lo yimina uyabona kwa-anti akusekho akekho u-anti bekuyima wakho lo. Mina njengoba ngikutshela ngiyacela ngenza ukuthi kumanje noma bethiwa ungixoleli manje kodwa enhlizweni yakho ukufaka ukuthi mina ngiyaxolisa kodwa angazange ngize ngikulahle ngangikubeke ekhaya.
la ngikukhulule nemanyake mina angazi nawukhulume naye ngoba mina ngazi kusele ngikhulume manje Cha ngiyabona nje ichithi into zami lezo ashakazeka nje yonke into yami bekuthi ngiyayizama chithi ashakazeka ngoba ngiyakwenza nje naye manje ngingathethele ngingazazi ukuthi ngibani yonke umuntu yazi ukuthi ngizame ngamthabile yena manje uyakhamuka sebuwena futhi mawami mina ngazi siyaxolisa ngiyaxolisa ukuxova umqondo nje ngiyaxolisa nje kakhulu kodwa ngoba vele nami ngiyeze ekhaya ngizoba khona ekhaya ungamtsheli ngizofika mina ngoba ngizofika sofike sikhulume sonke le ndaba siwumndeni ulungile ngizokhuluma naye ngizofika mina ngizokhuluma nabo okay kulungile ngiyabonga bye bye Uyamuzwa nje bakithi ukuthi udidakele Nkosi yami. Uyamuzwa ukuthi u18 ngempela lo ukhulumayo. Didekile ngempela akazi nokuthi wenze njani. Sure. But ngikuzwa ukuthi ke nozoguduka ensukwini so uyoqondisa lona lolu daba. Fanele ngolungisa. But uzizwa kanjani ke ngoba usumtshelile? Abona okwakhe sekungcono kwakhe bengitshela ukuthi mhlambe ngeke afune ngisho ukukhuluma. Kungcono sengidlulile wakhe inkinga sokuyilolu uvalo lokuye ekhaya. Sefanele ngokukhuluma nabo bonke behlezi. Abazali basakhona? Basekhona. Oh, kodwa at least bona bayalazi udaba. I think yena ishock akubona kuzoba yileyo ukuthi ibuwenzani umsebenzi. So manje nalokho uzokutshela bona. Angithi vele umntana sengimtshelini. Nabo fanele ngibatshene. Ngoba phela bazongibuza ubaba wengane. Angimazi baba bazokubuza kubo kwengane. Ngoba nami ngizohamba ngithi ngizofa ngizothi mase ngifile kufanele ingane yazi kubo liphi izolithatha. But I think ngijabulela ukuthi kena umuntu lo othwakha naye uyazi ukuthi uphuma phi. Uyazi nami ke. Imagine if ukena ukuthi nomyeni wakho lo uthi naye manje bengazi ukuthi uphuma phi sezozwa futhi sekuliwa bekuzoba I don't know. But siyabonga ukuthi ingane ukwazile ukuthi uyitshela iqiniso. Nami ngiyabonga. And ingcono nanokuthi kena udadweni unazi ingane lokho kuhle ngoba if bengena ingane uyacabanga usuzomphuca leya nayo. But ke siyabonga ukuthi utshela iqiniso uyamuzwa bakithi hey mina mangizwa mina uyabona ukuthi ke nawe uyisha ngeconfusion nje ingane izoba confused. Wenzani manje uyafunda noma? Uyafunda. Kodwa isikufunda ecollege. Ufunda ecollege wenzani? Angimazi ukuthi ufundela ini. But asithembe ukuthi lento ngezimlima zemqondweni. And ke nathi sowenza sure ukuthi uyathola icounseling. Uzakwazi ukuthi ke adile nalento le because izoba itrauma kuyena ukuthi hawu kanti ngubani mina. So seba kakhulu ukuthi uzivashele la Black Life wakwazi ukuthi uyikhiphe lolu daba asithembe ukuthi mase ushada uzoba nomshado omuhle ongenazo imfihlo. Ngiyabonga. Seba kakhulu ke babukeli be Black Life TV ukuthi nibe nasi lesi siqephu sokuthi sikhipha izimfihlo. NguLungstar ngithanda kakhulu nibe nosuku oluhle. Please don't forget to share, like and subscribe. Is the Black Life TV.